Yebo-ke, sanibona mfowethu. Xala kithi waphila. Hayi ngikhona ngezwa kuwe mntakwami. Hayi Mphemba sibabingele ngendlela yakhona sibathi thasi nje. Ibathi thasi mfowethu. Bathi thasi nje bhuti. Sithi msungulu wengonyama trust. Thina siyakhumbula mntwana waphinda ngene. Ulwelo mhlaba, ulwelo zulu. Sinomkhosi njenguwe. Awusuka madoda wavela wathinta yona i-favorite yami. Mangaphosisi please na. Leyo mfowethu. Hawu, angikhulumi ngento engayazi mina. Mfowethu inkulu kakhulu. Umntwana waphinda ngene le ngoma lena. Yebo bhuti. Ijule kakhulu uyahlonipha umntwana waphinda ngene engafanele simkhohle umntwana waphinda ngene njalo nje amaciko kuyisifiso sami ukuthi ehlale emkhumbula. Iqiniso elikhulu futhi si-introduce kuba laleli nababukeli ekhaya. Ngenza ukuthi ngiyanibingelela igama lami Sibusiso uMashiya ngwasithola isibongo kodwa kwaphansi le ntabeni Mkhanyakude eMdletsheni Impanzakazi Sisigodi Mhlathi kwaQubane kwelakithi kwahlabisa bafowethu le i-channel yakho le platform yakho uma ukuthi uyaqala nje ungena kulo mbukiso wethu ngicela usilandele kuzo zonke inkundla zokuxhumana ngabe Facebook la sina 15 khona 1000 sina 17,000 followers na usijoyine bese kuthi TikTok sina 42,000 wama followers. YouTube channel ngoba siyacela nakhona ngani zakwethu niphiwe press lapha no subscribe nizokwazi ukuthola zonke indaba enjengalezi sinilethela amacikweni eniwathandayo ukuthi azoyichaza azokhuluma ngomsebenzi azonenxenxa futhi ukuthi nihlanganyele nayo emsebenzini wawo ukuze ezokwazi thekhulu. Futhi asingene kuyona mhlambe kuzokwenzeka sekunama 2K introduce kulo mculo mhlambe futhi kuloshuna angawujwayele ngoba sebejwayele loshunwa manje ngiyafisa nje ukuthi uma ngabe sitshela umbukeli lapha ekhaya uzofisa ukwazi ukuthi ubani uNtshebe Mnandi udabuka kuphi indawo. Ake ngiqale ngibingelele lapha ehlelweni lakho Joba Matshana. Ngibingelele uNtshebe Mnandi wabayidlayo abangayidli bathi abasompisi finish. Uphaphe ngizumaqobela nongalifuni uyozalifaka. Ngiphuma le enkandla mfowethu kwangona mina kodwa ngaphile kunomuzi kababa la eDandi ngasemahambisini moya ngaboPhumoroyi. Bafowethu ke lo maskandi sodlalayo akuthi noma ukhula umaskandi kodwa noma uthuthuka umaskandi ngoba isikhathi siyaqhubeka itshengele kodwa lo mfoco lo ungapheli. Ungakho nje muzwe engomeni zami ngithola ngifisharisha umfana wekhansela ungithole ngifisharisha ogandaganda ngoba ngiyothatha lo mculo lewona lo maskandi lo esodlalayo ngoba lo maskandi kumina unengxenye oyizwayo nje ukuthi yendidali uyazi kodwa ngiyawukhulisa ube kolinye izinga nathi siyafisa ukuthi igenge entsha ingene kuloshuni lo yabo loshuni ungapheli yabo kodwa suthuthukise ilokho nje mfowethu isifiso sami esikhulu. Ngiyathokoza kakhulu mfowethu. Ayikho into engijabulisa njengalento ukubona insizwe eziqhamuka naloshuni wesichomane. Mina umtshengiseni kwakuyiqhawe lami anginalo elinye. Umtshengiseni nje kwakuyiqhawe lami so kuyangithokozisa kakhulu mhlambe futhi angingedwa ke sibaningi esithokozisa ukubona loshuni lo ubuya ngesivinini zikhona nensizwe ezinye ezidlalayo nawe ukhona kulezo nsizwe lezo engigulaleli umsebenzi umnandi kakhulu muhle and ngibonile ukuthi usebenzile nezinsizwa futhi esizimkantshubo emculweni ngamaskandi but siyeza kule ngifuna sithi ukuhlehla kancane semuva mfowethu mhlambe uTshebe Mnandi masingafisa nje ukwazi ukuthi ungena nini kule ndima umculo kamaskandi futhi kanjani nje. Mina kade ngangena kulo mculo mhlawumbe ngangena ngo-2006-7 la. Ukuze benginokukhipha ama-single ngikhiphe mhlawumbe ngikhiphe ama-EP kanjalo ngabuye ngamayo ngoba khona izinto ezangiphoxayo nje ngabona ukuthi hayi ake ngime kancane yabo kodwa kuye kuthi into mayisegazini hayi ukuthi ngangime ukwenza umculo bengiwenza nje ngoba umculo
ukucula into efika noma yini ukuthi nalo iculo uthuka usulicula yabo ukuthi nje uyinikiwe leyo nto ukuthi ukwazi ukuyikhanda yabo ziningi nje ingoma esengiyikhandile kodwa ezinye engakazwakali yilokho nje mfethu engingakusho ukuthi cha umculo into esegazini esiyenzayo ngokuyithanda futhi yabo kodwa ngike ngama nje ngo-2007 nje ngase ngikhona endimeni. Mhlawumbe usakhumbula bhuti-ke cha kuyabuka impela sesiside isikhathi ukhona uma usakhumbula mangaka ama-albhamu osuwenzile? Ama-albhamu sengiwenzile abo-4 ya mhlawumbe awu-4 5 mhlawumbe le. Mhlawumbe kumuntu omncane ngoba ngicabanga ukuthi kufuna ukuthi ey'ntweni kanje sishiye isifundo nalabo abancane abaseza ngemuva bantontshela nje kuma-challenges nawe okwabhekana nawe through lo mculo lo ngoba wona umculo lolu udinga ukuthi ukhakhayilithe uqine impela. Ya kunjalo mfowethu. Cha yabona emculweni ungangeni nemali yabo senzo yethu ngena ngani ngothando yabo futhi ungathi mawungena la kumaskandi bese uyeka impilo yakho yenzayo ngale yabo nje thina siyasebenza thina yabo ungayeka umsebenzi ngoba uthi uzongena emculweni ungayeka ukufesa ngoba uthi uzongena emculweni umculo awube isiphiwo sokuthi ufuna ukudeliver lokho khona okubalekile ukuthi ingoma oyenzile ayijabulise wona before ijabulise omunye umuntu ngoba nguzo akube uwo kwazi ukudlala ayenze ingoma ezohlulwa ngisho ukudlala nawuwe yabo yenza ingoma ojabulisayo noma uyidlala ngoba usuwenzela lo muntu lo phila kuwe ufuna ukuthi wenze leyo msebenzi ukuthi ajabule so uma kujabule wena kuzobe sekuyibonus kwabanye abantu lokho engingakusho ukuthi umculo wenze ngothando ungawenzi ngokubheka ukuthi kanjani okulandela ngale ibonus ilokho engingakusho kumuntu ongenayo ukuthi akangene ngothando nangesiphiwe nangento akayinikiwe ukuthi uyayideliver ebantwini engangeni ngokuthi ngibheke imali ngoba uzothi engasayitholi leyo mali bese kuba buhlungu futhi siyabonga ukuzwa lokho ngoba bona cha music awukhulula kakhulu kuyadingeka ngempela ukuthi lento kube ukuthi isipho ngoba isebenza ngomoya kuyenzeka ukuthi uyayiphiwa abantu abadala ukuthi uyidlulisele emphakathini so siyabonga ukuthinta leyo ndawana mfowethu ngifuna ukubheka la ngicabanga ukuthi ngesikhathi ungene ngaso bisekhona lento yama-CD ngesilungu ebizwa ngama-hard copies in terms of ukusabalaliswa komculo seshintshile-ke manje seku-digital ungathi nje ukuphawula kwakho nje mhlawumbe uma ubheka umehluko compared to isikhathi ofike ngaso namanje. Ngibona ngazuthi lesamanje sona esihle kakhulu yabona ngoba leso sakuphambilini besisilimaza konje thina mina ngakhipha iCD eyayithi isinqumo sikayaphi leya CD yahamba kakhulu kodwa ngenxa yemkhopho ngaze ngawina ngayo le competition hayi correspondent njalo kodwa ngenxa yemkhopho kwathola ukuthi umculo unjani awutholi lutho ngawo kangako yabo kodwa njengamanje abaseku-digital sekulula ukuthi abaculi bazuze siyabona abaculi ababe nenhlanhla ukuthi benze ingoma ethandwa abantu manje bayaphumelela bayaphambili ngenxa yani yama-digital. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu nalabo abadala abasezingeni leminyaka ethe thuthu bafunde ukuthi basilalele kuma-YouTube nako-Spotify njalo ukuze sikwazi ukuzuza siphinde sibenzele into efanayo ngomso. Futhi sekuyona leyo mfowethu kukhona-ke ngifuna-ke sibheka futhi-ke kule yobuchwepheshe bamanje njengoba sazi ukuthi kunama-distribution eniwasebenziswayo ikakhulukazi asebenziswa ama-independent artist ayimele angasayine namuntu ngicabanga ukuthi lawo ma-distribution njengo-DistroKid engibonile ukuthi nawe yayisebenzisa khona uDito khona o-CD Baby khona namanye ikhona inselele khona uthothi umculo kade uploadile ingoma zihamba kahle zama-numbers hamba kahle phatha ingoma seyiphumile so ungathini mfowethu uma ukuthi ukwayinothisa into enjalo ukufunda entweni enjengaleyo ukuthi uma umculo ufuna ubhekana kanjani nesimo esinjengaleso? Yabona enye into oyibona ukuthi ngaphezu kwamanje abaculi leyo ngoba uyayibona ukuthi
ihamba isandla sesithathu. Uma kuwami umculo engathi avele ingoma zakho iyakwehlela leyo nkinga. Kodwa engingakusho ukuthi uma ubona ukuthi umculo osesezingeni lokuthi manje ingoma ususebalazweni elithe thuthu, zama ukujoyina ikhampani ethize ezokudistributela nje uku-avoida nje zonke lezi zinto. Kodwa uma usaqala umculo osaqala kuhle khona ukuthi uzenzele umculo wakho ufake o-DistroKid njalo njalo. Kodwa uma ubona ukuthi igama lakho liyakhula ukuze ungakhali kusasa, kumele nje ujoyine ikhampani la distributhayo ukuze yonke into yakhe ihambe kahle. Lokho nje ngoba kungaphezu kwamandla abaculi lokho kwenzekalayo. Izinto ezenzeka ngale ngemumva engeke futhi uzazi ukuthi iqalaphi futhi iphelelaphi. Yazi ngiyajabula mfethu ukuzwe uyikhuluma ngaleyo ndlela ngoba kuyacaca ukuthi lento siyibona ngehlo elilodwa ngoba yabona ubuchwepheshe bafethu ufune ubuchwepheshe busithathe umhlaba babuletha la eduze kwethu. For lento ufune sikusebenze on a positive man ukuthi sikwazi ukubenefita nokubona izinto ezisilimazayo. Umculo kaMaskandi umculo osezingeni kakhulu ngendlela yisasasa. But yini kungikhalisa la financial ukuthi yebo bona ikakhulu sebeyazuza abaculi ngo-online kodwa babuye beshake somewhere somehow. So emaphutheni ethu ufune sikwazi ukufunda ngoba egcineni kosuku umculo lo kaMaskandi uyibhizinisi. So ebhizinisini lidinga ukudevelopa likhulele phezulu nama-challenges futhi sikwazi ukubona sibone nendlela zokuthi ziphuma kanjani. Ngiyakhumbula ukuthi uMthandeni wayithinta lento elapha kwi-podcast and chill network ehleli nongizwe leyo ukuthi kwayena ngoba iyakamshaya lento le ka-DistroKid wathi ufuna ukusarenda angene kulezi nkampani enkulu. So bengithi-ake sithinte kuleyo ndawana ukuze umuntu naye uzoyilalela i-interview athole ukufundiseka ukuthi into enjengaleyo singaphuma kanjani kuyona. Yeah. And futhi akusiwo uDistroKid kuphela osupply music. Kunjalo. Ikhona ezinye inhlangano ekhona eziphephile zokudistribute. So nje ungabuka nje ngehle livulekile kodwa ngiyarecommenda uDistroKid if usawumculo osafika ngoba umuhle kakhulu uma umculo osanjalo. Kodwa uma uya ngithuthuka nawe uhambe nentuthuko yakho. Siyabonga kakhulu. Hayi ake singene kule album le evuthi ikhotha. Kwathi mangabe kuvela le video liyavele ipromo sekubona uDonsi Insizwa laphana zasemabomvini embili. Abahlosile. Sitshele mfowethu umsebenzi wakho usebenze kuphi kanjani nobani wakhipha ulozo lonje le album? Umsebenzi wami usebenze M&M Studio kumzamo uMfokandlovu. Hayi khona nje uyezwa nje ukuthi kusetshenziwe lapho ukuthi ke umsebenzi wakho kufanele unakekele ukuthi ucophelele. Bese kuba lezi zinto engisebenza ngifana ngazo. Ngiyengizwe bathi abantu umfowangubane inkosi yani yamabhekini. Ngase ngithi awuthi ngibaprovele ukuthi umfowangubane ngayenza ngempela lento. Kusho ukuthi kuyaprove ukuthi lensizwa le inzima ngempela kumabhekini mfowethu. Phela lokho asikusho ngokuthi uhlula bani kanjani. Sikusho ngokuthi asikuchaza. Sikusho ngokuthi ukwazi ukubhekha oshuni abaningi eyedwa. Yabo? Uma sekwazi ukubhekha lo shuni kusho ukuthi singambeka kulelo zinga abantu abambeka kulo ngoba ubheka ushuni kaMjikijela ubheka ushuni webhobo ubheka ushuni oshuni baningi oshuni ababhekayo. So singamphakamisa umnikezi nomoya wakhe lo mbhemu lo muhle kakhulu futhi nje ababhemu abafuthi bangubane nje banomoya omuhle mfowethu. Ngiyabonga nje lapho ukuthi umsebenzi siwenze kahle wayempuma nje ubuzwa nje nawe ulozolo lwengoma. Sekuyikho abantu ukuthi bayifisa into enje ukuthi kusasa ibe khona. Ngani ngokukhombisa isupport yabo. Ngoba uma benganisupportanga kusho ukuthi vele kuzothatha isikhathi ukuthi ngiwenze omunye umculo. Kodwa uma bengisupportile ngizothatha leyo mali ngise studio mina ngizothatha leyo mali leyo ngihambe ngise studio ngiyokwenza omunye umsebenzi uyabona. Kodwa uma ukuthi angitholi support ngendlela efanele ngiyolinda futhi kuze kube khona extra nyana cash ukuthi ngiyongena e-studio from my pocket yabona. Hayibo mina ngikhala ndawo yazi ngendlela umsebenzi omnandi ngakhona mina ke angiyenzi lento lena okulalela music ngime ngenyawo.
ngithi ingoma iyongisukumisa yona ngide noma ngidanse noma ngenze njani. Yabo nje kuseni ngivuka emsebenzini ibisho la endlebeni kuma-earphone. Hayi ngeke kusetshenzwe kakhulu mfowethu. So ngiyafisa ukuthi sinxenxe abantu ukuthi bagijime beyizwela bengezwela. Abahambe beyozwa umuntu ngeke ayisole impela mangezwile uyozwa nje ukuthi esetshenziwe akulinyazwe indlebe la umusic wakhona uphuma ngendlela enhle. Ngicabanga ukuthi uzwile nawe mfowethu asithenga amadlebe abantu. Kunjani? Umuntu akahambe woyizwela imessage ikhona kuningi nje okukhona. Kukhona-ke futhi enye ingoma nje engihlela ukuyikhipha mhlawumbe next month eyodwa eyisingile. Enye ingoma nje ngizoyizwa nje ukuthi imayelana nani. Ngiyacabanga ukuthi sophinde sikhulume ngayo. Okay, qhawela kithi. Usho nawudlalayo bakhona abazama phambilini lagaxela ikhasethi kodwa usayibambile. Usho unikele insizwa ayinamandla kakhulu umtshengiseni kwagcwenza. Bonke kamhlola. Hayi bafuthe asikeni asingabe sisangena lapho. Hayi asikabe sangena siyeka hey. Hayi yeah bhuti mhlawumbe futhi no asivale ngicela sekwanele ngiyafisa nje ukuthi sitshela abantu ukuthi mhlambe uma befuna ukuxhumana nawe bengakuthinta kuphi la mhlambe izinto ey'nkundleni zokuxhumana ku-social media nje wonke ku-Facebook, TikTok na zonke nje indawo la bazokuthola khona. Uma ufuna ungithola nje uyangithola kule namba yami ethi 0727607444. Uphinde futhi ungithole lapha ku-TikTok lapho Ntshebe Mnandi ushuni. Phinde futhi ungithole lapha ku-Facebook Ntshebe Mnandi. Ya uyangithola nje kanjalo. Umculo wami uyatholakala-ke lapha Ntshebe Mnandi ungathi ngirish ko Spotify ko YouTube njalo njalo bafethu acela nisupport bafethu anyuka ama-views ngathi beshaya 1,000,000 nje kuloshuni ke kuthatha ukuthi shaya 1,000,000 loshuni abalandeli baloshuni bafethu usupporteni loshuni ungafi bafethu silokhu sithonyela ukuthi hey loshuni ayikho indaba yawo kanti abalandeli bawo abawukhuphuli yabona. Hayi kuyezakala bhuti before sivale ifoni ngisacela nje ngoba inyanga abantu besifazane kule abantu abakhulu imbokodo esaphuma kubona umlayezo nje umfishane ungabadlulisa kubona. Bafethu singathi nje asibahlonipheni yabo nje uma umuntu wesifazane mina nje umuntu wesifazane uma ubona umuntu wesifazane ucabanga uma wakho njalo ndaba uyabona nje uma ungenza njalo uma wathi uma ubona umuntu wesifazane bese ucabanga uma wakho ngeke uyenze into embi kumuntu wesifazane ngoba lowo muntu loyo umthathise nje ukuthi ngabe uma wakho loyo yabo uphela mina nje mangibona umuntu wesifazane especially ngabona engathi uyahlukumezeka vele ngicabanga ngowami uma yabo so asibaphatheni kahle abantu besifazane bafowethu iyona nzala abantu ngibona abantu ababalulekile kunengoma eculwa sebancane into enkulu emhlabeni intombazane akube njalo bafowethu umuntu wesifazane akabe yigugu sibahloniphe siphileni bafowethu sibambisaneni siyabonga kakhulu. Mphemba Godide uNkulunkulu onyazi abe nawe ngibonge kakhulu bhuti omdala i-channel yami ngisayiqala sizokhula sonke ngiyafisa nje wazi ukuthi sekuyikhaleli noma ngabe yini ofisa ngokudlulisela kubantu bakho wangithinta noma ngabe isiphi isikhathi ngizobe ngitholakala. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga mfowethu ayikhule le channel futhi asikhule nayo sifuna indlondlobala impela ephezulu. Ngiyabonga mfowethu. Alright ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga.